Anikaze niphindeke nikwazi ukuthi nithole. Ndanga futhi nami ngabe sengilahlekelwe futhi. Ngathi ngisebenzisa ngesikhathi leso. Ngidanga ngazi ngayo ukuthi ngikuphi kanjani. Ndanga ngisi-communicate. Okay. Enza kwethu abantu bayagula la ngaphandle, ziningi izifo la ngaphandle. Abantu bathule nje eziningi izinto ezibadlayo. Uyayibona le ntokazi esisithomeni sakho. Ngisho kahle impela uma ngithi ke intokazi ngoba ke usisi nje osemncane oneminyaka u31 kodwa oveleleke ishobolo lesifo esingajwayelekile njengoba ke umbuka ubukeka sengathi uneminyaka ewu90 kuya le phezulu kodwa cha empeleni uneminyaka ewu31. Usisi ke lona bekade ke hanjelwe iThuleleni TV ngenxa ke lesimo esimvelele ngethemba lokuthi ke uzothola usizo njengoba ke kubukeka sengathi uguge emncane. Ngokuchaza kwakhe ke lo sisi uthi ke lento imqale emva kokuba ke abeke nobudlelwane noma ke athandane nowesilisa ongeyena wakuleli loMzansi Afrika. Beke sebhalela ke iThuleleni TV ebikade imvakashele namhlanje ngethemba lokuthi ke mhlambe ukhona umuntu ongaba nosizo kulesifo sokuthi ke umuntu emncane avesane ke aguge. Abantu abaningi ke bethi ke ulayekile ngenxa yokuthi ke basola sengathi mhlambe yilowo kufika omthelele ngokuthize. Kanti ke nganza kwethu kuningi ukuphawula esingaba nakho ngezifo ezifana nalezi izifo ke engajwayelekile. Omunye ke ngathi ke mhlambe yilowo kufika umfakela okuthize noma ke khona okuthila kwenzile emzimbeni wakhe. Omunye ke ngakuchaza ke ngokwesayensi ngoba ke nangesayensi impela lesifo sinayo incazelo lapho khona kusuke kuthiwa ke iDNA noma ke ama-genes asuke ekhande iDNA yakho asuke engaphelele kahle isuke ingekho le gene kumele ukuthi ke ilungise iDNA yakho mangabe ke ilimala. Lokho kwenza ukuthi ke ama-cells omzimba wakho agcineke eselimala okwenza ukuthi ke umzimba wakho ubonakale ngathi ke uyakhathala noma ke uyaguga. Izifo ke ezifana nalezi izifo ezifana ke nelumbo, izifo ezifana ke nesifo sebhande abantu bayeke beyichaze ngendlela ezihlukene kanti ke ngokwesayensi siyachazeka izifo ezifana nalezi. Nganza kwethu angitshela ukuthi ke wena ingabe ucabangani kodwa ke ngaphambi kwalokhu ake silalele udadewabo echaza ukuthi ke lesifo senzeke kanjani ukuthi ke kuqale kanjani. Kanti ke futhi uphinde futhi uyobukela nakhona la ku YouTube kuyiThuleleni TV khona uzothola udaba oluphelele. Ngiyabonga. Ngosami ukhuluma noSiphesihle Ngwavuma. Kodwa kumanje ngisemtuba edukuduku lapho kuhlala khona usisi wami noma bese kulamana bomama bethu. Ngicela usizo nkosami ngisazi singenze njani bengithi ngizama ukwenza ivideo yami nami inkingi network encane akuvumi kahle nedatha lami vele selincane. Usisi wami una 31 kodwa manje sewushintshile sovela bengathi ugogo. Uqala ukugula ngo-2022 usiza kalitholi sampa ibhedlela yonke indawo usiza silitholi akusekho lapho singayanga khona bezelo besithi lapho siyakhona eThekwini besithi usisi sizothola kodwa sicela sesithole nkosami. Manje umqondo wami ubuhlungu inhliziyo yami ibuhlungu ngalendlela ngisazi simele ngenze njani ngomntana mama ngiyambona siyafa una 31 kodwa manje futhi isimo sakhe asikho kahle ngiyambona sivele amandla kasenawo kuyabheda. Una 31 kodwa isalukazi ngathi sina 110 kunzima besicela usizo kumanje ngisedukuduku ekhula ngizosenza nesithombe lapha vela sevele anakhuzana ase right khona una 31 masiza bathi angazi bathi waba yini bathi ngazi ilumbo kanjani kodwa manje angazi nami simele ngithini. Uyagula lo muntu kakhulu akaseza noma phisiwe yonke into akase uphila nje ngamaphini usuku nosuku. Mina sithenga ama-Grandpa 3 nePanado kusekuseni aqedile akakhona ukuhamba. Angicabanga ukuthi lesi sifo akusona nje ngoba into imqala sevela senengane unanengane neminyaka 8 isikhulile ingane yena kumqale nje wathola leyo ngane evela khona wagula waloya nje into endle emabele thola ngalokho makuthola ngalendlela mhlambe sicheka basho ukuthi waloya umuntu ngoba umshuthi kanjani ngaso sithi into zabo abazenzayo yena wamshintsha wamenza kulesi simo. Uyagula la muntu akekho kulesifo akusona isifo uyagula nje lo umuntu ogulayo nathi sesihambe yonke indawo usiza silithola ngendlela abasho ngabathi masambe sicheka basena yena lo muntu waloya wazi umuthi walanda eZimbabwe ngazi kanjani base futhi lezi nyanga esihamba kuzo basasikhohlwa thina sisoze sithole usizo njengoba size siya ku Prophet uMamani safisa sageja nakhona ingakho sesicela usizo ngoba asisazi kumele siphi.